uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sisi wami, ngeke uzukholwa isimanga engehlelwe yisona izolo. Ngakhona nokungena kwi-VN ngilalela intshumayelo kababa uNsibande. Bengiye umakhelwane belokhu efoni ecela ukuthi ngizombona. Ngiyamazi vele unenkinga nendodakazi. Kodwa izolo ngibuye ngisaba ngiqhaqhazela ngingazi noma ngizolala noma ngeke ngilale. Ngiphinde lamagama nje athi uJesu Kristu inkosi kathathu nezovalo liphela. Ngalalela intshumayelo ngithe noma sengithandaza ngathandazela phekwa le ntshumayelo elisho ubaba uNsibande. Yazi yangisiza sisi. Ngiphuzile ukuwavula ngoba leyo kuqala ngayivula. Kwafika nje ukuthi angivule le yesibili ngoba engathi bengingatholi izwi. Kwakuba ngilalile kwangavuka kube ngoke ngiphinde ngayekela amagama athi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kancane kancane kuphela isikhashanyana ngizama ukuwasho. Ngiyawubona umehluko, ngiyabonga sisi. uJesu Kristu inkosi baba, umpostoli kaMtsibande. Ngiyabonga uNkulunkulu baba ukungigcina sekulo mkhosi. USathane uzama ukunginyakazisa ngey'nsuku zokuqala ezimbili. Wahluleka, wahamba nami uNkulunkulu kwaze kwazofika usuku lokugcina. Ngingazi nokuthi kwenzakalani, bengizwa ubaba esithi nje sekusele iy'nsuku ey'ngaka, sekusele iy'nsuku ey'ngaka, kwaze kwazofika usuku lokugcina. Siyambonga uNkulunkulu obesithwele kungawona amandla ethu. Siyabonga baba uNkulunkulu ekusebenzisa kakhulu phezu kwey'mpilo zethu. Ulwela ukuthi nathi sihambe siyongena ezulwini. uNkulunkulu akasisize-ke kulo mshikashika, sibheke yena singabheki izinto ey'ningi. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngike ngathatha i-status sikababa lesi sase-Ivory Park, Gauteng. Akuphelanga u-30 minutes ngabona sebewu-33 abantu abasibukile. Ngithe ngilala baba bese ku-71. Ngabuka ukuthi lento isho into ethile. Abantu khona lento abayibonayo ephilayo abayibonayo. Siyambonga baba kakhulu uNkulunkulu. Nibe nosuku oluhle baba nomndeni wakho. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba ukudilayitha. Ngizobonga amandla esiphambano. Ngizobonga uNkulunkulu, ngiyabingelela ubaba nomama ngesivumo esikhulu sithi uJesu Kristu inkosi nekhaya lezwi nentaba yendlu yaJehova kuyabonelela. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane. Dadewethu uvele kuthiwa unama-gallstone. Manje sephumela ngaphambili kublokhekile akasakwazi ngisho nokuchama. Bamusa esiklinikhi eSunchet. Iklinikhi iyambhalela isibhedlela kuthiwa sigcwele. Eyi lento iyangihlupha lapho ekhalekazwane umndeni osivela ngisho ikhensa. Ngithi inkosi lento ingathola kuthiwa ikhensa. Nginganayo imali, uNkulunkulu wangenzela iceba ngathola imali. Hamba ngiyomkhulekela. Nangiyomkhulekela lapha ngabeka ama-Roma 10 kade ngicela asho emva kwami. Washo emva kwami. Ubaba oyingifundisa ukuthi ungamkhulekeli umuntu ungamsho angamukelanga uJesu asho ama-Roma 10. Washo emva kwami ngamkhulekela egameni likaJesu. Ubuye yena izolo ukuthi hayi bo ngizobonga bethumbu ungiphilisile yena akanako ukuqonda. Ngathi hayi ungabongi mina bonga uNkulunkulu. Wathi lento iphelile inyanga sengichameka kahle. Sengakasingisho 2 February lezi abhokhelwe lesibhedlela kuthiwa isibhedlela sigcwele. Ngizobonga amandla esiphambano ama-Roma 10 verse 9 ukuthi ngabeka wona ngabeka wona ukuthi impela uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba iy'mfundiso zakho osifundisa zona. uNkulunkulu makakukhuliswe kwelikamoya. Ukhule baba, ukhule abiye ngisho nomndeni wakho. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela uma. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lizwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Hey baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngekhaya lezwi.
ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangabazalwane abahlezi befakaza. Nami baba bengomunye ebengesaba ukusho leli gama elithi uJesu Kristu inkosi kule ndawo engihlala kuyona, ngoba umina ngedwa nje owazi leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa kuthe nje manje njengoba kusemkhosini ngisoloko ngizwa abazalwane befakaza, nami ngisoloko ngiqinisela ngilisho leli gama, ngisoloko ngilisho. Hhayi manje sokumane ngazi ukuthi ngoku nje liyaziphumela, uma ngihlangana nomuntu bengathi liyaziphumela, noma ngingena emzini bengathi liyaziphumela, ngisho umuntu eza kumina bengathi liyaziphumela, ngisho uJesu Kristu inkosi. Ngithi namhlanje baba ngithe ngiyabingelela omunye ubhuti ngithi uJesu Kristu inkosi. Wathena engathi wonke umuntu kule ndawo engathi angalisho leli gama elithi uJesu Kristu inkosi, ave kungaye kube mnandi nesingalisho nje sonke kule ndawo. Ngathi mina ngiyambonga uNkulunkulu, ngathi mina hayi bhuti, ngamandla kaNkulunkulu bayogcina abantu sebelazi, sebelisho futhi leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngibonga nje nokungiqinisa, nokungisusa uvalo, nokwesaba, ngokuba namahloni ngaye ukuthi ngithi uJesu Kristu uyinkosi ebantwini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngibingelele egruphini, ngibingelele, ngibonga umusa kaNkulunkulu nesipho sokulunga anginike sona. Igama lami nguThulani wakanjilo eMzimkhulu. Uma wami uMaMbhele, ngohlala useMaritzburg, usebenza khona eMaritzburg. Benginenkinga yeminyakanyaka ngihlupheka ngale nkinga benginayo, inkinga yotshwala nenkinga yokubhema ugwayi. Ngahlangana uma wami wangitshela ukuthi yena useyakholwa, usamukele uJesu njengeNkosi noMsindisi. Kasho ukuthi nami ngiyalidinga usizo lokuthi ngiphume kule zinto bezingibambile. Uma wangikhulekisa, wathi wangifaka egruphini yethu. Hhayi, washo ukuthi into ezongisiza kuyikona ukuthi ngifaste, ngingene emthandazweni, ngilalele umkhuleko kamfundisi nentshumayelo zikamfundisi. Hhayi, senza kanjalo-ke, ngathatha iy'nsuku ey'ntathu ngifastile. Wangisiza engikhulekisa. Emva kwey'nsuku ey'ntathu, hhayi, aqaqeka amaketanga. Wawukhona wona ugwayi, ngathi ngiyawubuka, inhliziyo yangasavuma. Lokuqaleka kade ngikuqaleka kwaphela. Hhayi, isimangaliso lesi nami esenzeka empilweni yami. Ngizobonga kakhulu, ngibonga umusa kaNkulunkulu, ngibonga nesipho sokulunga anginikeze sona. Ngibonga nendlela entsha angenzele yona, indlela enokuthula, indlela yokuzinikela kokuhlonipha uNkulunkulu. Ngizobonga kakhulu egruphini, ngizobonga imikhuleko yenu bazalwane, ngizobonga nomsebenzi kamfundisi awenzayo ukukhulula ebantwini ezonweni, ukukhulula abantu emandleni obumnyama, ukubadlulisela embusweni kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu nje kuKristu Jesu ngomusa wakhe angenzele wona. Ngithe angisebenzise leli thuba ngithule ubufakazi kunabanye abasabhekane nale nkinga nabo. uJesu Kristu angabenzela indlela, Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Mandibulise kuwe baba uThemande nakumama uThemande, ndibulise entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ndibulise ekhayeni lwezwi. Ndifuna ukungqina
Leli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi uba liyasebenza, linamandla. Ndilibona apha kum. Ndiyakuthanda uba nobuthongo xa kuza ilakhi naxa kuza ilishwa. Ndive ndibe nobuthongo obunzima and sendiyazi loo nto leyo, ikhona le nto izayo noma yimpumelelo noba ayompumelelo. So iyandisebenzela ke eli gama lithi uJesu Kristu inkosi. Ndiye ndilale, ndivele ndibe nobuthongo obunzima ngathi ndingawa. Ndilale, ndithathe ifowuni ndimamele ezi nkonzo zakho noba yephi. Kodwa ndiye ndizijuzele emele uba ndiyimamele. Ndithi ndisakumamele xa usacacisa, usafundisa, usashumayela, ndibe nobuthongo ndilale. Kodwa once uthi uJesu Kristu inkosi ndiyothuka. Buyaphela obaa buthongo, ndiyothuka. Ndenzele imimangeliso kakhulu. Ndifuna ukucaphula apha ngoLwesine last week. Ndiyanobuthongo, ndifunela umntanam isikolo eyunivesithi. Yangena imeseyiji andayiva, ndisowufowunelwa uthi uJesu Kristu inkosi ngondimamele nobuthongo obunzima. Emva kokuba utshilo uzothi amen sowugqibile kwangena i-call kwathiwa sisi awuyibambi ifowuni, awuphenduli kuWhatsApp. Ngena kuWhatsApp. Ndandingena kuWhatsApp xa ndithi ndibeka ifowuni yangena ezi meseji akaWhatsApp ngoku bezifake nge10:15. Uzondifowunela lo bhuti nge11:05 uba umntana usifumene isikolo. Ndiyafuna ukuthi Baba kwa iinkonzo zakho mna ziyandisebenzela, ziyandiphumelelisa ngoba ndikhe ndibe nemithwalo, ndizive uba unzima, ndibe nentloko ndingazi uba ndizawuqala ngaphi, ndithini. Kodwa vele ndithathe iinkonzo zakho ndimamele, okanye amaRoma 10 ndimamele, ndive kuthe xibili, ndive umzimba wam uba kuthe hu, ndive ngathi kukho into esukileyo emzimbeni wam, ndingayiva obaa bunzima ndingava, laa mthwalo bendiwuva nalaa ntloko enzima. Ndifuna uthi Baba oko ndafumana wena, ndazimamelela wena, ndazixelela ngoku ukumamela nje kuwe, ukumamela nje kwam kuyandiphumelelisa kuwe. Ndithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulela kakhulu uba Motsimande, kakhulu. Ndiyambulela uThixo ngawe. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Inkosi ingikhombisa ukuthi akusibo bodwa abazalwane abazihlanganisa nezinto zobumnyama, kepha nabagcotshwa bakaNkulunkulu. Kuthe kade ngibona inceke ethile, ngithi ngiyayibona, angisayiboni ukuthi ishonaphi. Kuthi ngisazindla ngokuthi ishonephi manje, ebese kuqhamuka intombazane eqhamuke isinginikeza impendulo ithi ubaba ulaphaya, ikhomba iqhugwane komunye umuzi. Ngithi ngisazindla ngokuthi kusho ukuthi uyobashumayeza, ngoba bekucaca ukuthi umndeni uhlangene kulelo qhugwane bazokwenza umsebenzi kulowo muzi. Ngithi ngisazindla ngokuthi kusho ukuthi uyobashumayeza, ibisiyaphendula le ntombazane eyindodakazi yakhe ithi chabo, uyababonisa ukuthi kumele bewenze kanjani umsebenzi. Inhliziyo yami yaba buhlungu, ngilimele kakhulu emoyeni wami ngendlela okudlalwe ngayo ngevangeli likaKristu. Izwi lenkosi encwadini yokuqala yabaseKorintu chapter 10 verse 22 libuza ukuthi siyayivusela inkosi ulaka na? Sinamandla yini kunayo inkosi? Bazalwane, sinamandla enokubhekana nolaka likaNkulunkulu, ngoba thina akufanele siyihlanganise nezinto zobumnyama. Kuthe kuselapho bese ngibona isimo sogcotshiweyo kaNkulunkulu. Useyangitshela ukuthi ubize ngisho isibongo somgcotshwa othile, wathi ngisho nobani, esho inceko, wathi bayadla okuhlatshelwa amadlozi. Ngaphatheka kabi futhi Baba, izwi lenkosi lisitshela lapha encwadini yeZaga
ukuthi izaga 13 uvesi 13 ukuthi odele elizwe uzehlisela ukubhujiswa. Kuyamangaza ukuthi inkosi yambule lokhu ukuthi nabagcotshwa uqobo badla ngisho etafuleni lamadimoni. Asibalekeleni ulaka likaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, mama umpostoli, ekhaya lezwi entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngizobonga nje uNkulunkulu ngokuvuma izono. Yebo kona inkonzo engikhulula, kodwa inika nokuthula emoyeni, inika ngisho ukuphumula enhlizweni. Yazi bazalwane, ngacela usuku lokuvuma izono, wanginikeza ubaba, ngabhala ilanga khona inkonzo yake yaba khona kushumayela umfundisi wasentabeni. Wathi wathi uma evuma izono, athi uNkulunkulu kuyena ngangikhona, ngangikubuka. Yazi bazalwane, azange kuze kusiphele enhlizweni yami leyo nkulumo, yayivuka noma ngayinini phese kusondele usuku lokuvuma izono, ngoba akukho lula. Kodwa libe lishilo, lelo lishilo lelizwe enhlizweni yami ukuthi ngangikhona, ngangikubuka. USathane uyayiphuphuthekisa iy'ngqondo zethu kube ngathi uma senza izono sisodwa, kanti uNkulunkulu ukhona, uyasibuka. Yazi kutheni uma sengithi usuku lami lokuvuma izono ngizozivuma ngo-past 12, ngamfonela ubaba umpostoli ngoba lelo shilo lelizwi lokuthi ngangikhona, ngangikubuka. Wathi ubaba umpostoli ngizoyivuma ngo-6. Ngempela ngalinda, kodwa libe lelishilo. Ngafona, ngaqhazela ngoba izwi lelishilo. Ngangikhona, ngangikubuka. Fona, bazalwane, impela uNkulunkulu usuke ungakhulumi nobaba umpostoli masuvuma izono. Usuke ungakhulumi nawe, usuke ukhuluma noNkulunkulu uqobo. Uyakhohlwa nokuthi ukhuluma nobani, khohlwe nokuthi wena ungubani, wena okhulumayo. Bazalwane, ngizokuthula emoyeni wami, ngizokuthula. Yazi umhlaba ngathi ushintshile. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyafisa nabangakayivumi, nabangakabhukhi babhukhe. Khona ukuthula enhlizweni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa udala umpostile nomama nebandla lonke, ikhaya lizwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga uSomandla ubani bekhona kule ekhaya lizwi. Ngangifika apha ngoJulayi ekhaya lizwi, ndangena umkhosi ka-12 days. Ndathi xa ndiku-day 6 kwakukhona isitulo esasilapha ekhaya sineminyaka, bangasanyentwa sikhutshwe siphinde siphume. Kwathi xa ndiku-day 6 isitulo saziphollokela, zaphuma imbovane zangasegeyithini, zawuphuma egeyithini. Ndiyambulela uSomandla, linamandla eligama lethu uJesu Kristu inkosi. Linamandla nomthandazo kwamaRoma 10 verse 9. Unamandla noba ndingekazivumi izono, kodwa mhla ndazibhala ndava kukhona umthwalo osukayo kum, osukayo xa mhla ndazibhala ndibhala phantsi. Ndiyalibonga eli gama. Ndiyambulela uSomandla ngabo babumpostile kakhulu. Usincedile uThixo ngawe, usincede kakhulu, siva ukuphumla. Imali apha ekhaya bendingayazi sendiye ndorhola, ndingayazi, ndingazi imali yentsini. Kodwa ndathi nje nethi ndibe khona apha ekhaya lizwi
mamela imithandazo. Ndiyakwazi nokubhajetha. Ndiyambonga uSomandla. Sikelela nangulo mthandazo weNdumiso 23 othi Yehova umalusi wami. Ndiziva ndisibusiseka ngendlela emangalisayo. Ndiyambonga uSomandla ondiphumelelisileyo ku-21 days. Ndiyambonga uSomandla. Ndisiva ndombethe, ndivukombatha njengoba ndilapha ekhaya lizwi. Thixo babumpostile awusikelela uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela Baba uNsibande egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi angibonge Baba umpostoli ekuguleni kade ungiphethe entweni yangishayayo la. Hhayi bengifa ngezwa lutho. Yangishaya ohlangothini ngisensimini lapha enqolweni. Ubuhlungu bakhona bebungachazeki, bengakwazi ukubuchaza. Kodwa ngilokhu ngimile ngikhuleka ngemkhuleko ngithandaza. Hhayi ubuhlungu ukuthi abungibulale ngingalilali ubusuku nemini 24 hours ngikomonqa. Ibuhlungu phakathi lento ethanjeni engathi ithambo libomvu libhenxekile. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba. uNkulunkulu senginqobele. Sengiyaphila. Noma ungakavumi bangilale kahle ngalolu hlangothi ngilala ngohlangothi olulodwa, kodwa ngimane lokhu ngisheka ngilale 1 minute ngiphenduke. Kodwa nje ubuhlungu abusekho Baba, sengiyaphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba wangikhulekela. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga nje nokunye ukuthi Nkosi yami Baba ngiyasebenza, ngiyaqhubeka khona emasimini ngiyalima. Ngiphuma nje khona kunjalo Baba, ngiyasebenza. uNkulunkulu uyawenza umusa, udla kuhle, kuyakhula, ngiyavuna, ngiyenza yonke into. Njengamanje nje ngivuna ubhontshisi. Khipha okweshumi Baba, ngiyathembeka. Ngihambise khona la enkonzweni enkonza khona bekuseduzane. Langazela inhliziyo yami ukuthi waze wakude eBhay lapha Nkosi yami indawo zami ey'khulekelwa khona. Ngami lokhu ukudla ngiyakuthola ngibusakhona. Kodwa-ke anginawo amandla, ngiyamthemba uNkulunkulu uyongisiza ngendlela ngoba ngiyafisa. Baba ngithi angibonge mashinane isikhathi singakapheli. Ngibonge nendawo engake ngaxoxa kubaba ukuthi indawo yami yasekhaya kithi la engizalwa khona ayidayiseki. Njengamanje iyaqala iyadayiseka. Iyadayiseka. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela kakhulu Baba Apostoli uNsibande, uMama Apostoli uNsibande, abazalwane ekhaya lizwi, abazalwane entabeni endlu kaJehova. Kuyabonelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Sibonga uNkulunkulu ngokusigcina nokusilondoloza nakulo mkhosi kuze kube lolu suku lokugcina lanamhlanje. Ngithi uJesu Kristu inkosi Baba. Ngizobonga uNkulunkulu into asenzele yona la ekhaya. Namanje ngiyamangala umusa kaNkulunkulu awenzile Baba. NgoLwesibili uNhlaka ubuye emsebenzini njengoba beqashwe ngoDisemba kule contract abebeqashwe kuyona. Emsebenzini wabuya nje edumele ethi ma sibiziwe emini kwathiwa-ke sesiyagcina ukusebenza njengamanje. Sebezobuye basifonele uthe nje bebebaningi bewu-7. Wathi-ke bathe bazobuye babafonele. So ubesese eplana nokuthi usezohamba akaye emakhaya. Inhliziyo yami beyibuhlungu kakhulu. Ngicabanga nje ngithi Nkosi ngiyawucela umusa ngoba bengifisa kona ukuthi aye e-university uma ukuthi isikole siyamfonela noma aqhubeke nalo msebenzi. Hhayi izolo wabuya ejabulile Baba, wabuya ejabulile Baba. Wathi nje bambizile yena yedwa, bambizile yena yedwa. Kwathiwa-ke akabuye azosebenza ngoba ubesebenza kahle, wenze kahle.
bathi nje akabuye aqhubeke asebenze. Eyi baba, bengijabulile ngoba bekumele bagcine izolo ngoba bebetshelwe ngolwesibili ukuthi bayagcina izolo, uthi bambiza-ke emini yena yedwa bamtshela ukuthi-ke nje uyaqhubeka ngoba busebenza kahle. Ngiletha udumo uNkulunkulu, ngibuka umusa wokubiyeleka ekhaya lezwi, wokubiyeleka entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga ney'shumi, ukunikela iy'shumi, umsebenzi wey'shumi phezu kwempilo yomuntu ngoba nje yonke imali ayiholayo iy'shumi ngiyamtshela nje anginike ngihambe ngiyomfakela. Siyambonga kuNkulunkulu, ngiyamdumisa ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, umama uNsibande nekhaya lezwi nabo bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Hey baba, ngithanda ukubonga kakhulu ngoba lo mnyaka odlule baba bese ngisukile emabandleni lapho bengizama ukuthi ngizithole ngikhonza khona, kodwa lezi zinto ezenzakala emabandleni ngithole engekho uNkulunkulu. Ukungena kuphela ngibone ukuthi hayi, noma ngazama akungeke ngilunge ngoba akekho uNkulunkulu. Kuningi okwenzakalayo okungekho ezwini. Baba, ngagcina ngithole enye inkonzo ngisendlini ebusuku kuno pastor like u-ambassador, I think ngwane eseNigeria, epreacher ethi sithandazele imento yakho ngoba ngalesi sikhathi bekunzima. Sengibuyele nasematshwaleni ngibona ukuthi impilo ayikho, noma ngizama ukuthi ngiye emasontweni. Kodwa baba, umnyaka ungakapheli ngazohlangana nomunye umama owagcina sengifake ikhaya lezwi. Baba, izimfundiso engazithola lapha zaqala ukungikhulisa, ngaqala ukubona konke okubi, ngaqala ukufunda izinto ezintsha, ngabe sengiqala ukudela zonke lezi ebengizenza one by one, kuze kube namhlanje sisemkhosini ilanga lokugcina baba. Sengiphuphe ngiboniswa ukuthi laphana ngakususa, ngibhekile ngibona impilo ephilwa lapho akuyona impilo, kusesihogweni ngempela, kodwa sithi siyaphila semhlabeni. Hey baba, ngithanda ukubonga ngithi uNkulunkulu akuphe amalanga, akuwongezele Nkosi. Inkosi ikubusise nomndeni wakho baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Yesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelele kumama, abazalwane bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngizobonga uNkulunkulu ongifikise kulolu suku laka-21 lomkhosi. Noma usathane wayesengihlebela ukuthi angizukwazi ukungena kulo mkhosi ngoba ngiyagula, engihlebela ukuthi ngizofela kuwo umkhosi. Ngiyambonga uNkulunkulu owangenza ukuthi ngiphikelele, ngaba nokuthi uma ukuthi ngifela emkhosini kuyoba kuhle kakhulu ngoba ngizobe ngisondelene kakhulu nenkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu-ke baba, ngibuyelile esibhedlela njengokusho kukadokotela owathi angobuya ngomhla ka-20. Kwafike kwenziwa ama-test, kodwa-ke i-X-ray ayibange isaphindwa ngokuthe uDisemba useduze kakhulu, okwakwenziwe ngawo isithombe, wenza ama-test ngezinye indlela. Athe mayebuya-ke ama-results baba athi ku-negative, igciwane alitholakali le-TB. Wangabe sazi udokotela ukuthi uzongiqalisa kanjani i-treatment ye-TB. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngokuthi akusebenzise, useluleke njalo endleleni, usikhombise indlela okuyiyona. Sengathi uNkulunkulu angakugcina nomndeni wakho nikhule nje nize nikhokobe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngibingelele kubaba umpostoli nakuma nakubazalwane bonke ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga baba. Ngicela ukuqala ngikuxolisa baba ukuthi ngake ngasenda imeseji ngephutha emva kokuthi singabe sisasenda. Ngicela ukuxolisa baba kakhulu ngoba imeseji le ethi singabe sisasenda ngayibona after sengisendile. Baba, sekuyisikhathi ngifisa ukudlulisa ubufakazi. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu ngokungingenisa ekhaya lezwi. Namhlanje kuthe nje ekuseni iy'ntatha angeke ngenze umkhuleko we-intercession because benginalokhu ukuthi ngifisa ukwenza nginesineke kahle. Uma ngikwenza baba emva kokuba sengilele-ke ngaphupha engazuthi ngitshelwa ngamahubo 103. Uma ngisengiphapheme ekuseni sengikhuleka kuvuka ukuthi hhayi ngeke. Angikaze ngimbonge uNkulunkulu ngangenzele kona. Ngiyambonga, ngiyamdumisa. Ngazizwa nginecala ukuthi angikaze ngibonge even la ekhaya lezwi ukungena ukuthi ukungena kwami ekhaya lezwi kungivulele izinto. Kwenza ubudlelwane bami nomoya ongcwele bakhula kakhulu. Nezinto akangenzela zona usuku nosuku uNkulunkulu ngenxa nje yokungena ekhaya lezwi. Ngiyanqoba ngoJesu Kristu uyinkosi uyangisebenzela. Wake waveza ngelinye ilanga ngingakazi nokuthi ngizongena. Ngizophinda ngingene ngoba sengingene kwesibili. Ngeke okokuqala ngalahlekelwa ifoni ngaphinde ngangeniswa-ke. So ngaba nephupho ngifunda iBhayibheli. Uma ngilifunda leli Bhayibheli kunegama elibhale ngamagama amakhulu ukuthi uyinkosi. Ngithe uma sengingena la ekhaya lezwi uma ngilibona leli gama ngithi enhliziyweni yami nali leli gama. Okusho ukuthi uNkulunkulu wayengivezela ukuthi kuzohamba ngihambe ngilisebenzise leli gama and baba ngiyalisebenzisa hhayi indaba yokudlala, ngiyalisebenzisa liyangisebenzela. Ngisho amadimoni ayazi kunalesi khathi la esezama khona ukungikinya ukuthi ngingakwazi ukulisho. Ngazuthi ephusheni ngitshele omunye ngithi mina akalisho. Uthi lona hhayi ngeke phela thina ingazuthi sikhonza naye. Uthi hhayi phela thina asifundiswanga. Uma ngimtshela ngithi likhona ngimkhothele even ukuthi liku-chapter bani, likuvesi bani kwabaseFilipi. Ngiyamtshela nje baba liyasebenza kakhulu. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu, buningi ubufakazi engisazobuletha. Ngithi ake ngimi lapho kwamanje. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba, ngidilithile bese ngeqa esikhathini. Baba, ngiyabingelela. Baba, ngcono namhlanje bengihambisiwe ngasiwa eJohannesburg Hospital kuyo-check-wa amahlwili. Batholile ukuthi ngine-DVT, umthambo omkhulu. Ngazi umthambo onjani osa igazi enhliziyweni unama-clot. Yiwo-ke lama-clot agcwele nasifubeni, yiwo la angenzela i-heart failure. Endleleni-ke sisaya baba cishe kwenzeka ingozi esabekayo, kanti mina ngilale nje soloko ngiyakhuleka ngala esibhedlela. Nasekuseni ngiyakhuleka ngithi uJesu Kristu inkosi. Endleleni i-truck cishe ingena i-ambulensi nemoto encane, cishe-ke nje kwenzeka ingozi enkulu. Kodwa ngambona uNkulunkulu ephakamisa isandla, wachitheka zinto, bakhala osista bebengiphelezele. Hhayi, kodwa uNkulunkulu wayibamba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. UDokotela ungithembisile-ke baba ukuthi kusasa uma ebona ukuthi angi-react kabi ku-medication uzongikhipha. Ngiyambonga uNkulunkulu baba. Kanti evikini kwenzeke enye into, undodakazi wami uthi uzwe i-voice, kune-voice ithi yenza i-spring cleaning. Uthi ngithi kuyiziba ithi phinde i-voice, hhayi uthi bese ngiyamamela ngiyasenza unomntwana omncane. Uthi hhayi uma ngithi ngiyaklina ngenza-ke spring cleaning.
la ngaphansi umbhede nangifezele. Eyi, ngambonga uNkulunkulu ukuthi uSathane ube segadla manje. Cishe waluma umntwana or omunye nje efemelini. Bengizothi ngisezibhedlela omunye futhi abengena eselunywe ufezele. Ngiyamuphakamisa uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, leli gama liyasebenza. Hhayi, umoya omubi wawungigunyile. Kodwa leli gama Baba, leli gama engathi uNkulunkulu akambulela nabangakaboni. Yeyi, hhayi Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba umpostoli nomama nabo bonke abansibande nabonke abazalwane abasekhaya lezwi nabasentabeni yendlu kaJehova. Yesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngifisa ukudlulisa ubufakazi ngeqiniso lokuthi impahla esizisebenzisa singaqedanga ukuyikhokhela ziyasenzela iy'nkinga, ziyasivimba ey'ndaweni ey'ningi. Baba, bengifisa ukusho ubufakazi kubazalwane ukuthi impela impahla owayithenga wangaqeda ukuyikhokhela iy'nkinga ngisho endlini yakho. Baba, mina bengilala embhedeni engangaqedanga ukukhokhela, ngawushiya ngangawukhokhelanga. Kepha uNkulunkulu uthe uma ukhuluma ngendaba yey'kweletu, iy'mpahla esiy'sebenzisa singayikhokheli kahle, uNkulunkulu wangenzela umusa, ngawushintsha lo mbhede. Ngazama ukuthi ngikhulume nabanye abazalwane ngesimo salo mbhede nokuthi ngihambe ngesitolo ngiyokhuluma indaba yawo. Kodwa ngokusizwa inkosi ubukhona umbhede vele ubukhona owawuthengwe kheshi-ke wona. Hhayi, shuthi lo mbhede hhayi ngiwukhiphe-ke lo wey'kweleti ngiwubeke emnyango ngoba bengazi noma ngiwushise noma ngenze njani ngawo. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa, ngithe nje sengisibhalile isono sombhede, ngawukhipha umbhede. UNkulunkulu wavele wenza isimanga endlini, kwavuleka ispace, kwaqala endlini kwagqama nje. Wonke umuntu ongenayo vele abuze ukuthi kwenze njani la endlini, khona into eniyikhiphile nayintshinga. Ngithi mina lutho ngikhiphe nje umbhede, kodwa uNkulunkulu wavele wanweba nendlu, indlu yavele yankulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezifundiso zakhe Baba akakhuluma ngazo kuwe ukuthi isono kuyizinto esingayinaki ngisho ey'ncane, kodwa uNkulunkulu umwenzela isimanga. Khipha umbhede wey'kweletu ongaqedanga ukukhokhelwa, wavele wangenisa endlini umbhede, wanweba nendlu, wavele endlini kwaklini. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu Baba mpostoli ngawe. Siyamthemba uNkulunkulu ngoba siyakhuleka usuku nosuku lokuthi akugcine ukuthi nasize silunge nokusihola endleleni. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, uJesu Kristu inkosi. No baba umpostoli, ngizodlulisa nje okukhulu ukubonga nokuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu uyasizwa ngempela even emaphusheni siphupha kabi. Isikhathi esiningi bekunokwenzeka uthole ngiphupha inyoka, kodwa mangike ngiphupha inyoka mhlampe siyalwa naye ngathi ngisempini okanye ngiyasaba kumele ngishaye, kodwa mangike ngathi uJesu Kristu inkosi ngiyibone incibilika leyo nto igcine isiphelele ngokukhulu futhi ukushesha. Enye futhi into eyenzekile ngike ngaphupha ngihamba nje noma wami usasekhona khona ekhaya, ngihamba naye umama, ngihamba singasekhaya, ngiphupha isiziba. Lesi siziba esikhona futhi ngasekhaya, ngiphupha nje kuvele kuphuma amanzi angcolile, amanzi angcolile nje aqungekile amabi, la manzi ekhule. Ngibona ukuthi la manzi lawa ayashesha futhi kakhulu, bese ngibona ukuthi uzomuka umuzi wasekhaya. Bese ngitshena umalo ukuthi no, ngicela ngisithandaze futhi umthandazo nje ube mfishane kakhulu. Akuphelanga ngisho iminute kuthe uma sivula amehlo
awasekho onke lawo manzi lawo, sekukahle futhi. Bese kubuya masishane futhi emqondweni ukuthi no, angithandaze futhi, sithandaze futhi manje uNkulunkulu sibonga ukuthi usizwile, sithandaza, sicela ukuthi esilungiselele simo senza kanjalo futhi. So ngizoqinisekisa nje ukuthi uNkulunkulu uyasizwa even emaphusheni, akukho lapha angafiki khona. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ke futhi nangalokho. Bese ngiyabonga kubaba ukuthi uke wangicacisela, khona into engike ngayibuza ku-WhatsApp kade usathana nje seyifiphazile emqondweni, kodwa ubaba wangilamulela kuleyo mpi ngoba bese ngibona ukuthi hayi bese nginey'nkinga ey'ningi, senginokudideka nje okuningi. Kodwa ngiyabonga kakhulu ubaba umpostoli ukuthi uke wangicacisela futhi kakhulu nakulokho. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mandibulise kuwe Tata uNzimande nakumama uNzimande ngale ntsasa. Ndibulela amandla kaYesu Kristu andenze ukuthi mandithethe ngalo mhla we-20 kaJanuwari, ngoba kudala ethetha nam kwange-4 kaJanuwari ukuthi mandizokwenza umbulelo kwikhaya lezwi, umbulelo ongazenzisiyo, umbulelo wenjabulo, ngokuba wandithandazela, wandinika amaRoma 10 verse 9 ukuthi masoloko ndithandaza kuwe ngalo lonke ixesha. Unamandla lo mkhuleko, unamandla amakhulu. Ndibulela nakusista uThoko Madzwile wangenisa kwikhaya lezwi ngothando lwakhe nangentliziyo yakhe engcwele. Ndiyabulela Tata uNzimande, wandithandazela, wandenzisa amaRoma 10 verse 9 ukuthi mandiyeke usela utywala. Ndinonyaka, bendigqiba unyaka nge-3 zikaJanuwari. Ndagqiba unyaka, utywala bendibuthanda, ndibukhonza, ndingakwazi ukuphila ngaphandle kwakho, kodwa wandithandazela Tata uNzimande ngokuthunywa kuYesu Kristu. Uthi mandingawuvali umlomo, mandiwenze umbulelo engaphelanga lo Januwari. Uya kundibetha kakhulu ukuba ngaba anowenza umbulelo ngalo Januwari, aphele uJanuwari ngakhange ndithi enkosi kakhulu ngamandla wonikwe nguYesu Kristu inkosi yethu. Ndiyabulela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa utata wethu nomama wethu nebandla lonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bathandekayo, akuvuma uba mna ngivala umlomo, akuvuma uba mangithule bathandekayo ngempiliso emnandi kangaka endithole kuNkulunkulu ekhaya lezwi. Awazi wangiphilisa kahle uJehova ekugcineni la ngiguga khona. Bathandekayo, mina impilo yaqala ukungibhimbela ngisayintombazanyana, ngisuke ezangomeni ngingasizakali. Kwathi ngo-1995 hayi-ke kwavele kwabheda kakhulu, manje kwaqhamuka imisindo ememezayo yamadimoni kaSathane eyayisho yonke into embi empilweni yami. Ndihlala ndine-depression, ndisuke ezangomeni ekhaya, ndithi ndiyafika esangomeni ngisho mna le nto ukuthi hayi bo ngeke kunabantu abangimemezayo la. Nakuthiwa mangisho ukuba bathini, mangithi ngiyatsho kuthiwa hayi akubonako gogo nabomkhulu labo, akulona-ke idlozi lelo, akulona ithongo lelo, umoya kaSathane lowo. Ndangijika nemisindo bathandekayo ingelapheki le nto. Ndazi-ke manje ngacinga nokuzibulala, uthi mandizidlise i-Retex. Qhamuka into ethi ecaleni, moya othi noba ungayidla i-Retex uyosala uphila kodwa. Kuthiwe zishise ngoparafini mani iphela indaba yakho. Kuthiwe noba ungazithela ngoparafini uzilayide kodwa uyosala uphila, uyova inhlungu kuphela. Ndaphuma lapho bathandekayo, ndavele ndafuna uJesu. Ndazifunela mna-ke uJesu ngokubona uba maye kanti mna ngisizakala phi mna kanti lapha emhlabeni. SendikuJesu ndiyahlupheka bathandekayo, ndikhonza nalo msindo, ndithanda uNkulunkulu, ngiyakhonza, ngiya kweyabomama angisizakali, kweyabotata angisizakali, kweyabasha angisizakali, ukuze ngizothola ikhaya lezwi kulo nyaka ophelile. Bathandekayo, mina yonke yami impilo mina yeke emhlabeni ngiyiphile kubuhlungu, kungakho ubumnandi bokuhlala emhlabeni. Bathandekayo, ndizobonga uNkulunkulu wasekhaya lezwi. Awu waze wanesineke ngathi ubaba uNtsibande, wanesineke ngathi utata uNtsimande, Nkosi yami, esikhuza singeva. Hayi bo saze sangeva sibadala siyakhuzwa asiva. Waze wanothando ngathi ubaba uNtsibande, Nkosi yami. Nkulunkulu ndiyabonga ukufika ekhaya lezwi. Umva utata ehleka kancane ethi kodwa ngiyanithanda, kodwa ngiyanithanda noba ngaba niva. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakuthanda ekhaya elizwi,
Ngiyakuthanda ekhaya lezwi. uNkulunkulu asigcinele ubaba uNsibande nomama uNsibande bahlale bephila umphelo ngoJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uMpostoli Sibande, umndeni waNsibande bonke, ngibingelele nasebandleni. Ngizothanda ukubonga uNkulunkulu ngokungambulela ngesikhathi kade umkhosi wa-21 days ngesono ekade ngisenza ngokunganaki. Bekuyikuthi njalo mengiba ishumi kube khona ukukhononda enhlizweni nokubala ukuthi ukube angizikhiphi ngabe kukhona le imali engisiza khona noma ngabe isimo sami singunywana. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwambulile kumina lokho kade sisemkhosini, ngizibhalile phansi isona ebhukwini ngazivuma. Ngibonga ukuthi ngithe sengiphinda sengizikhipha ishumi, ngizwe kukhona ukuthula nje enhlizweni yami. Ngangafikelwa nanokufikelwa ukukhononda okuncane, kanti bese sekungenza ukuthi most of the time ngithi ngiyasikhipha ishumi ngibe nje nokukhononda enhlizweni. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngokungisasenzela wona ukuthi asambulele mekukhona lesiphambuka khona endleleni. Ngiphinde ngimbonge uNkulunkulu ngokuba khona kwami noma ngokungena kwami ekhaya lezwi, ngaze ngikwazi ukuthi ngihlanganile nabazalwane entabeni. Indlu yaJehova kuyabonelelwa ngoba bengumuntu okade exakekile futhi noma okade ehlaselwa amakuba amabi noma angcolile. Selokhu ngangena ekhaya lezwi, uNkulunkulu ungenzele umusa futhi awasangihlaseli. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abamtsibande abazalwane ekhaya lezwi, ngibingelela umoya oyingcwele, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngizobonga kakhulu uNkulunkulu. Nginomntwana oneminyaka ewu-8 bekade ephethwe umkhuhlane, ngimbona ukuthi ubambeke kakhulu, ngase ngimkhulekele. Uye wathi uphelelwa amandla, wathi usahamba usayolala, wahamba wayolala. Hayi mzuzwana nje kathi ake ngimlandele ngihambe ngombheka, ngakhama ngayombheka. La ngifika akhale ngenhloko, athi uphethwe inhloko, akasaboni kahle emahlweni. Ngifike ngimkhulekele, mase ngimkhulekela ngiphinde futhi ngimkhulekele bese ngithi mina sithandazo Roma 10:9, sithandazo Roma 10:9. Emva kwalokho siqeda uthandazo Roma 10 ngimshiye empedeni, ngiphume ngihambe ngizile kwenye indlu. Bese ngiphinde ntambama ngihambe ngiyombheka. Mangifika hayi usalele, ngithi mina labantwana abahamba umthengela isitoni ngoba ngibone ngathi uphethwe umkhuhlane. Ne-grandpa aphuze ngimenzele aphuze, hayi silale. Ebusuku ngimuza ukuthi uyakhuluma, ubambekile, uphefumulela phasi. Bese ngithi ngimvuse, kwa ngiyamuza ukuthi ukhuluma yedwa, avele ubheka edongeni, akhuluma into engazazi, ikhuluma edongeni. Kuba ngathi unabantu ababona edongeni, athi awubawubonini wena mama, naba abantu bakhuluma. Ngithi mina hayi angibaboni abantu abakhulumayo. Bese ngithi uyangibona namina ngoba bengifuna ukumthesta umqondo ukuthi uyasebenza na. Athi ewa ngiyakubona. Bese ngimbuza ukuthi uyayibona yini lento oyigqokile? Athi yena ewa uyayibona. Bese ngithi mina asithandaze Roma 10, sithandaze Roma 10 bese siyalala. Ngasilala, hayi mina kungafika ubuthongo, ngimuva ukuthi yena usezumekile uselele. Hayi ngihlale nje ngibuthongo abufiki. Ngithi ngiyamuza useyathandaza, uthandaza uRoma 10, kodwa futhi ngithi ngiyambheka uzumekile ulele. Athandaze uRoma 10, athandaze. Bese ngithi mina kuye, nayivuka yini ukhuluma nobani? Athe nayi mama yangiphazamisa, ngiyathandaza. Ngithi mina uyathandaza? Athena athi kunomuntu okhuluma emadlebeni ami othandaza uRoma 10. Ngithi mina umuntu onjani? Athena akamboni kodwa uva ivoice ethandazayo, umuntu oyindoda uthandaza uRoma 10, uyamuzwa umzwala emadlebeni wakhe. Bese singithi mina sivuke sikhuleke, avuke futhi siphinde sithandaze uRoma 10 bese siyalala. Ngithi ngingakalali ubuthongo ngibona ukuthi futhi usezumekile, aphinde aqhubeka athandaze uRoma 10, ngimyeke athandaze uRoma 10. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu uRoma 10 ngoba uyaphila, waba ngcono ngomkhuleko kwaRoma 10. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa ubabutsimande nabazalwane bonke. Kuthe term 3 ngibhala igeography. Sibhalile kahle igeography, kwathi mase buya amaphepha esezosivezela
wathi masibhale ama-marks ukuthi wabhale kahle yini. Ngithe mina uma ngibalela ama-marks wami ephepheni, ngathola ukuthi lawa wabhalile akuyiwo lawa engiwabala bese ngithola ukuthi awubani. Ngasho-ke ukuthi ene sengitholile ama-marks amangaka. Wathi useyena ene umuntu abogquma aphalaze engabe nesinyama. Mina ekhaya asiphalazi asigqumi, sisebenzisa uNkulunkulu nje kuphela. Ngiqhubekile ngathandaza uRoma 10:9. Kwathi sengibhalela uThem 4 sengiyobhala ngiphuma ekhaya ngathandaza uRoma 10 ngahamba ngayobhala esikolweni. Ngabhala sengingenile ephepheni ngabhala. Kwabuye ukuthi lento engiyibhalile irongo ngoba konke lekade sengikufundile ngangasazi noma ku-right noma kukho rongo. Ngathandaza uRoma 10:9. Ngakhipha iphepha leli kade ngibhale kulona ngaqala amaphasi. Ngathandaza uRoma 10 ngaphinda ngathandaza bese ngaqala amaphasi ngabhala. Sekubuya ama-result awa-Term 4 i-final term kwi-BS ngapasa nje sengifunda u-grade 11. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela baba. Baba Mtsibande, ngibingelele nomama Mtsibande. Ngifisa ukubonga baba. Ngibonga isivumo senkosi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga kakhulu baba. Siye sangisiza ebusuku ngilele. Kube nje sengathi baba sisemcimbini omzalwane ukuhle nje kujatshulwe. Uvele baba wasuka isivunguvungu esikhulu. Isivunguvungu sawisa phansi izindlu. Sengidudula. Lo moya baba wangidudula. Wahamba nami. Ngesikhathi uhamba nami bekuwamahlathi. Konke. Ungidudula. Ngenawo amandla okubuyela. Ngiyobheka abantwana bami. Ukuthi basindile kulo moya. Ubukade ukhona. Wahamba nami. Ngibone sengisendaweni la engathi iplasi khona ehlaza enotshani. Imizi yabantu engasekho. Lo moya baba uhamba nami. Le ndawo kube sengathi ngisendaweni eyehlelayo. Ngibona kuleyo ndawo eyehlelayo qhamuka abantu abodringi beqhamuka enzansi nakuleyo ndawo benyuka beza ngakimi. Lo moya ungidudula. Kumele ngabona labo bantu engathi ngithola amandla okubhalansa kulo moya obungidudula. Ngahamba baba. Ngahamba. Semangima angathi ngiyawathola amandla okunyuka ngibuyele emuva. Labantu bangilandela. Sihambe nalaba bantu bengilandela. Saze safika la sekuqala khona imizi yabantu. Sema sifike kule ndawo eqala khona imizi yabantu baba. Angathi lo sibekwe abantu besifazane abawu-3. Lo munye wesifazane wakhuluma kodwa izwi belikhuluma kuyena bengalona izwi lo muntu wesifazane izwi lomuntu wesilisa. Wathi kumina, ufunani wena la? Yini ozoyifuna lana? Wangihleka baba. Ngifisa kube sengathi enhlizweni yami kufika into esengifisa sengathi ngafika iy'ngelosi zongisindisa. Kodwa kuvele kwafika igama elithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngalisho baba. Kwangathi ngithatha into eyikheshi yangibuyisa. Ngaphaphama baba. Ngiyabonga kakhulu baba ngesivumo senkosi esithi uJesu Kristu inkosi inamandla baba. Sengisindisa. uJesu Kristu inkosi baba. Amen. Ngibingelele baba umfundisi egameni elihle lenkosi yethu uKristu Jesu. uJesu inkosi nomsindisi. Igama lami nguThulani wakanjilo eMzimkhulu. Uma wami wakhona la eMzimkhulu kodwa ngokuhlala manje eseMaritzburg. Ngokuhlala nangokusebenza ukhona eMaritzburg. Futhi baba umfundisi lana nganginenkinga yogwayi.
notshwala. Into ezangihlupha nje iminyaka eminingi lena kuphekile zona. Ngafinyelela esinqumeni sokuthi ngifuna ukuyiyeka, ngazama kodwa ngahluleka ngamandla ami. Futhi ngahlangana noma wami esenkolweni-ke esonta khona ebandleni lakho. Uma wami wangitshena nge-group ukuthi khona i-group ekhona yomkhuleko, i-group yethu. Ngabe sengicela ukuthi akangifake khona ngoba nami nganginentshisekelo ukuthi ngisizakale futhi ngazane noKristu Jesu. Wangifaka khona-ke uma wami, ngabe ngilalela intshumayelo, ngilalela nizwi, ngilalela intshumayelo nizwi. Ngamcela uma wami ukuthi ngicela sike ngingene enkonzweni yokufasta ensukwini ey'ntathu. Ngangena, wangisiza ngangena, wafasta nami, wangikhulekisa nami ngakhuleka. After iy'nsuku ey'ntathu kwaqhaqheka amaketane, ngazizwa ngathi khona lento eyenzekile kimi. Ngezwa ugwayi sengingasawuhalali nawo utshwala. Ugwayi ukhona-ke ngangasawuhaleli nje, ngangasawuhaleli. So ngizobonga kakhulu umusa kaNkulunkulu nokusindiswa uyena uKristu Jesu esonweni lesi bese ngibambile. Ngithi ngizodlulisa ukubonga kakhulu nje nakuwe baba umfundisi, ngizodlulisa ukubonga ngomsebenzi omkhulu owenzayo ukusiza abantu. Angathi iNkosi ingaqhubeka njalo ikhulisa emthini wayo ongafanele. Ngiqhubeka ikunikeza njalo impumelelo, inikeza konke okudingayo baba umfundisi. Ngizobonga kakhulu nje, ngizobonga noma wami, ngizobonga nani, ngizobonga nabazalwane ngemkhuleko yabo ukuthi ngikwazi ukuphunyuka ngamandla kaKristu kule dimoni leli ngibambile iminyakanyaka. Jesu iNkosi nomsindisi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Amen.